Hayi King Zoso Fuseke. Fuseke ke manje nama uthi nabakutshela abangani bakho ngithi mina Fuseke uyanyanyisa. Mayikuluma insila nongagezi ayikulume kahle insila. Nokukhulu ugqoka amabhruka o big button. Fuseke King Zoso uyanyanyisa manje. Lembuzo leyo lokhu uyibuza lapha namfethe nemzini yabantu kushoniwe mfethu indaba wena intatheli nje enzima kakhulu entswempu. Masemamandla ubuza umfana omncane nangu umfana omncane lo othanda inkosi le esanda kushona le ezecula iculo la umfana lo obekhala. Yini lento umbuza yona King Zoso? Masimba manda ungabuza kanjani King Zoso kushoniwe ubuza abantu mfethu bomndeni ubuza umuntu uthi uzizwe kanjani King Zoso musuba isilima somfana musuba isilima King Zoso kuyasho ukuthi uhamba nongizwe akukho ukukhulisana kunina wena uyayidomorozela ngala ungizwe nawe uyayidomorozela musuba isilima King Zoso uyanyanyisa manje na mfethu uyanyanyisa ngavele kuthiwe nje ngizondela ukuthi nestage futhi nestage sesiyazi ukuthi nakuzona esakho uyanyanyisa ukuthi King Zoso le trend lo yifunayo usuyifuna kambike ke manje akhona ka mashini mash lapha nakutshele mina ngabe uyofuthana neqhomo wonke umuntu oqhamukayo manje uzizwa unjani ungazizwa unjani King Zoso wena uzizwa unjani mabe kushona awukazi ushonelwe usilima sofana ngamasimba wena King Zoso Fuseke umuntu ngamkhisa ya mfethu ngibonile yazi ngakubona ku TikTok ne ya bumthanda Sigcebe ne ngimthanda ya waqanini ukumthanda phela ngoba phela ngibona ngathi uyusayidwana ne awukade ngaqala ya so waqala isiphi esawenza phela wamthanda ngempela cha ukunje phela ngoDisemba qobe isikhiphela ingoma ezimnandi ya bekhiphela ingoma ezimnandi ya mfethu manje mfethu kulimalekile manje uzwe ngubalo okutshelile ukuthi usedlulile iqhawe ngabona efonini ya la ku social media ngabona khona ya mfethu kunzima iqhawe lesizwe ya mfethu awuncese kabi yamezwe ya kuzolunga kabi yamezwe Inkabi iyagcina sawukhuphuka kodwa ingoma uyithanda ya ukhuphuke kabi yami ingoma bengiyithanda ya asicela ya sibone ividiyo TikTok mayicule phezulu ne shayile nje umuntu mfethu ya wabona khona njalo yacinga ngitholi WhatsApp ulewe ngalele yato awungenxa yothandola wabona khona njalo ngiyacinga ngitholi WhatsApp ulewe ngalele yato awungenxa yothandola angithi uthando mina ngihlusha uthando ngilalise emakhoneni sithanda understand angizenzeli leshandis kodwa ngihlushwa uthando ngilalise emakhoneni sithanda understand angizenzeli leshandis kodwa ngihlushwa uthando ngilalise emakhoneni inkabi yami mfethu angithimi yezo mfethu ungathi ungaduduzeka mngani yezo mfethu mfethu afethu ungathi ungaduduzeka mngani ngoba nezinye khona ezinye mana awuyishayi mfethu ubhalile futhi ubhalile iqhawe cha ngibhali ngikhipha emkondweni uyibhala ubhalile iqhawe ithini qawe awukhuphuke ngayo mfethu athi uyakala ngalena nathi siyakala ngakithi sikalela umculi kaMaskandi uSigcebe wakadlamini uyakala ngalena nathi siyakala ngakithi sikalela umculi kaMaskandi uSigcebe wakadlamini amba kade Dlamini rest in peace weSigcebe rest in peace Dlamini amba kade qawe la kufa awufa unamahloni awufa kufa lubuthonsi lwakho mama ngikubusiswe yezo yo angabe amayini hey mfethu yo manje mama wakho hamba wedwa cha ngihamba nomncane ubaba khona hawu umfowethu hawu hey qhawe hayi uhamba izakhuzana uhamba nawe umfowethu uzalo babo phakathi
inyembezi phela zivelele. Mfowethu asibingelele iqhawe lakithi mhlawumbe ya. Ngezos Ya mfowethu yakhalwa ngawo nokuthi ushutha yonke into ngayo. Hawu. Abantu basabathe bayakhala uyashutha. Hawu. Asengisule inyembezi mangibona uqhamuka nangoka nango. Eqhawe. Qhawe lakithi mfowethu sihlangene mfowethu kula mfowethu eMzisho Sport Ground sisobeka iqhawe inkosi yamagcokana. Hey. Sihlangane kabi mfowethu. Sihlangane kabi kakhulu kodwa nemfowethu impilo yomhlaba leyo indlela yethu sonke. Yeah. Akujwayeleki. Yeah. Kubhlungu impela akujwayeleki. Kunzima nje ngana kwethu kodwa ke kuzodlula ize singeke sikhohle. Yeah. Wena uwazana kanjani naleli qhawe leli mhlawumbe waqala kanjani futhi uwazana ngoba mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi ulifice vele selikhona endimeni mhlawumbe bekunjani mfowethu ukusondelana nawe nalo kwabalula kanjani mhlawumbe noma kwabanzima kanjani. Kwabalula khona ngoba phela uSicebi besibizana nje mzala kaNgubana mina ngwaKangubana. Oh yeah. Yebo so nje mfowethu besiphila nje kakhulu. Yeah. Nokuthi nami ngisendimeni naye sibafice khona endimeni. Kwaba yilokho nje ukuzwana nje ngeke kuchaze nje ukuzwana kweyinsizwa uqala kanjani ugcine iphi yabo. Yebo ngana kwethu kodwa nje hayi bekuyinsizwa nje mfowethu namancoko ehleze ihlekela ngasonke isikhathi kumnandi nje makuhlanganwa kuye. Ngiyakhumbula futhi ukuthi uke wakuveza mfowethu ukuthi impela ngisho emcimbini mfowethu wagcina impela eminye usuyikhansela nawe nje. Yahlehla imali ngisho kawelile yahlehla imali yabuyela emuva. Hayi kuyenzeka nje mfowethu kwezinye zezinto imali ayibalekile. Kokwenzakalani mfowethu mhlawumbe hawu kahle zozo kokwenzakalani cha phela cause phela mfethu kusuke kunesizathu yayizwa lonto le ngoba uthi wena wajika endleleni yayizwa lonto le akuthukwa nje nana ukuthi yabona nje isikhathi esakuthola ngaso ngicabanga kokumele ngiye le emcimbini kaSiswelile lapho umuntu uba ngicabanga kokuyisonto so ngaleso sikhathi itrauma nje mgaqana ngathi sihamba ngayimoto nje kwethu ilokho kuthuka nje ukuthi yabona into kanje kwakusekusha ngaleso sikhathi. True. Ngani yakwethu. Hayi mfethu akukho mfethu ngathi mfethu ningaphola bafowethu. Hayi. Kuzodlula kodwa ngesikhohle ngoba ngichazile. Uye ukushutha yonke into. True. Kuyakhalwa ngawo. Kuyakhalwa nona lethi ngimbone ekhaya lethi anikhuza uzoso mfethu. Ushutha yonke into. Hayi wethu ayibhala. King Zoso yini kodwa nkosiyami okhuzwa kuze kube yinini? Okhuzwa kuze kube yinini King Zoso? Uyayidinga induku wena manje. Uyayidinga induku. Ngizwa kuthiwa usahleli namanje usaqhuba umntatheli. Awugoduki ngani King Zoso? Awugoduki ngani? Ugeza nini ngamanzi asestairs? Koze kugqekezwe nasestairs uhleli wena uhlalela ukushutha. Ngeke King Zoso. Yizolo uqishwa nyazwa yibhanoyi. Wena King Zoso manje uyagijima ke manje uyangaphansi kwebhanoyi ke manje ufuna ukuyoshutha. Awulindi ngani ibhanoyi lihlale phansi? Awulilindi ngani ibhanoyi lihlale phansi? Ufunani ngaphansi kwebhanoyi lingakahlali phansi? Hayi uyahlupha King Zoso shem. Hayi nose nicishe nishayiswa amabhanoyi. Awazi ukuthi ufunani ngaphansi kwebhanoyi. Hayi man.